Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Season 3 Izingane Zesthembu. Yo! Yabo ngoba ngithi yo, ngifisa ngathi ngabe ngisho yo oyisibhadla. Ngoba into ezokwenziwa uSbindi noTirelo. Into abazoni offenda yona ku season 3 nabazoni provoke yona ku season 3 why bazobe beniphendula. uSbindi ukhuluma kuleya interview uthini? Uthi ngesikhathi sina sibona uNompumelelo noVuyokazi kuthanda nesithembu yila kwakhe khona izingane zesithembu ehlangene nobani ehlangene nobaba wakhe. uSbindi wavuma ukuthini enye ingxenye yempilo yakhe izoba yini izoba ibusiness lapha ku TV bazoshare. Ngithi mina ngoba uSbindi ushiyiweke waba i-ex waba ubaby dad ushuthe kwenani la engangeni khona uyangena ngqo wedade angithi usunayo leyo mpendulo uyangena ngqo. Ngithi mina why wena ulola unkosikazi umlwele ne-ex kodwa ube uyisupporter ube uyiviewer ube uyifan ube uyifollower unezathu ke. Uyabona ku season 3 uzoba confused ukuthi ungenaphi uChef Xolani. uSbindi uzobe addressa wena ngoba u-content producer wakhe Izingane Zesthembu akalele. Yabo ngoba ziphuma lezi igaqa ngiyasaba indlela uSbindi azodelela ngayo. Mbonile ku season 2 besimbabaza uSbindi simkhuza la. Sithi kanti waye ungakwazi ukukhuluma kahle. Lapha ya ku season 3 uSbindi uzokweyisa uzodelela. Kodwa ukudelela kwakhe kuba kuthini uaddressa lezi zinto ade nihambe nizisho la engangeni khona. Sifikile isikhashana sokuthi nayo ilobola celebration okay celebratewa ilobola celebration because kunokuthi njani bahambile abahambayo. Siziyaqhubeka ezinye izinto shuthekiyana uSbindi uTirelo nangiya no gogo kaSbindi nomndeni kaMayeni ha benzela uvuyo. Hlala phansi urelax ku season 3 uzoyithola lento oyifunayo. Yabo le emnandi le kuthi hayibo kwenzela uvuyo la ngiyawuTirelo eThekwini ha useseThekwini uvuyo lapha ya ku season 3. Why uSbindi uthatheni impilo yakhe bana kubo bayenza leyo briefing ukuthi hamba lapha ku TV and wena uzoba phambili. Wena mawuphambili uzolandela uSbindi into azoyidelela ku season 3 into azoyichwenza ku season 3 ngoba sithi siyavika ngoba phela manje yisho wena ukuthi yini ezomvimba ukuthi yena aphendule ngoba phela kuthiwe Sbindi this Sbindi that Sbindi this Sbindi that nangiya uTirelo emzimba uvuyo 1 2 3 nangiya uTirelo noma yini yazi usingenzelani prepare yourself ngoba phela manje uzophinda ube confused njengoba namanje sithi kanti uhappy noma ukho happy. uSbindi ke njengoba desho nje manje ukuthi yangazi indaba yemoto yakhe abangiphakeli indelelo ayoyenza ku season 3 indelelo lezo behamba nokuthi uphendula zonke lezi zinto ade show ngayo. Indelelo leyo ukuthi ade qhathaniswa noSibalo weCountry esithatha zonke lezi igaqa mase uthi wena baya muser uviyo bamfaka ku season 3 uyingxenye nje yaleyo nto njengoba nakuthandwa nesithembu kwenzeka. Yabo uthandwa nesithembu ukuthi useason 6 wawushisa ngokuthi uma uKhumalo ufike nini emzombe bakuthatha lokho bayokufaka ku season 7 njengoba manje Izingane Zesthembu ziphelile kushisa ukuthi uSbindi yonke into ayenza uhlabekisa uvuyo awuhambi umntwana ku season 3 iba rate. Yazi ukuthi enye into Chomi hayi le igama lithi Chomi ngathi arikho right into today ngoba uthi nje ngeke uzibuke leyo show wena uzobu defender njengoba nami bengibuza ukuthi kanti usengenaphi kangaka
Mina bengibuzelani ukuthi ngizokunika le mpendulo ke le yokuthi season 3 wena ubanikezile yonke into abazokhuluma ngayo and mase bekhuluma ngayo angeke uzojabula ngoba uSibindi uyedelela. Into azoyidelela esephendula la phela yena hayi ukuthi akaboni. Yena le chaos le hayi ukuthi kuye iyazwela ngalolo hlobo. Bayanotha down okunye. Yena into engiyithanda bona laba baphithizela yibo labo bazozizwa ngathi bayashiselwa kunjani esedelela. uSibindi uyadelela mayikhuluma. Angazi noma ngoba semgaka yini uzokushintsha yini indlela yakhe yokukhuluma kodwa nje ngoba de nimtshela ukuthi 1 2 3 kungasekho sidingo. Sekuhama post angamfaki. Ingekho nepost egudla yena kodwa wena ube nesidingo sokuthi asiyomposta lapha ya. Buka ke season 3. Awe ma. Futhi ke uzobe emlekelela kuTirelo ngoba uTirelo uyayishinto. uTirelo uyayibanga ichaos ku social media. Futhi uyibangela bona laba bamenzela ichaos. Ngoba uzothi nje misery loves company. Ivele leyo misery leyo iphithizela. Uthi wena udliwa yini ngento yazi ukuthi ayihlangene nawe. Uma omunye ethi wena uyisiphithiphithi unjani uzazi sawo leso siphithiphithi wayezokuphendula bayatrenda. Uyazi usini into emnandi ke. Wena uyayenza into ucabanga ukuthi wenza yona. Yabona nje uTirelo ngoba lobe busy kulela page eminingi e100. Sebeyithathile icontent ya season 3. Yile body shaming ezobe ikhulunywa lapha ku season 3. Indaba kaChef ezobe ikhulunywa lapha ku season 3. Igaxa zika Chef ezobe ikhulunywa lapha ku season 3. Ukuthi uSibindi uqhathaniswa wemalo uSibindi uqhathanisa naye. Mase kuyathathwa kuthiwe nangu phela uSibindi. Nangu lo bhuti. Nangu uSibali weCountry. Nizothini guys? Ngoba phela lapho uzobabaza. Nabe ngithi prepare yourself ngoba wena uzobe uswenza ngathi kune attack kodwa uqalile. Ngitheni inkinzo ne create drama mase nyama. USibali weCountry mina ngeke ngisho ukuthi ngiyayazi we guys angisazi noma naye ufuna kuba ingxenye ye content angazi ngoba why kulapho kuvela izinto engaka why engaxolisi kulabantu ke batshele private singicela bakwethu ni kwenzekile 1 2 no 3 ngiyaxolisa nimi ngegama lami because manje husband why kuvela izinto engaka angikhulumi ke ngayo kodwa into ebengizokutshela yona njengoba ngikubuza ukuthi uSibindi ungenaphi ngenzela ukuthi wazi ke nawe kuseason 3 ukuthi uzothi uzobe usubuza umbuzo ukuthi uvuyo ungenaphi and wena ku season 3 uzozizwa ngathi uvuyo uyayuzwa mase uyaphindela ke kuwona wonke lama page ufika ubuka ukuthi uTirelo wenzeni naye icomment efaka uvuyo uSibindi uhamba no Tirelo nemoto naye icomment efaka uvuyo ba addressa leyo nto ke bakhuluma nawe ngoba nawe ukhuluma nawe bona ke imali njengoba no season 2 bathe i-break up besikade yenzakalile kodwa basayina ama-contract basebenza kanye novuyo. Kulo season 3 yisho ukuthi ibaphi abameli abazothi uSibindi angayikhulumi lento ayikhulumayo. Evinjobani ngoba phela uSibindi uhamba noTirelo naye ingane ihleli ngemuva. Hey uSibindi useshutha noTirelo. uTirelo ulandela uSibindi emzumbe ngoba uvuyo bayakuphendula. And wena ngeke uzuthande lokho. Bengithi nje prepare yourself chomi. Prepare yourself ukuthi manje uzoba confused enye ke into usazophendula. Uyabona kade ngikula manje lokudefend manje lokhu kugcona kuncane kabi kunento uSibindi ayoyidelela ku season 3. Futhi ke izobe yona ihambisana nokuthi social media ikhulumile ithi wena uthini ngoba ade kukhulunywa ngayo kube ukuthi uyaphendula lento ekhulunywa ngayo kodwa simuze ukuthi cha Sibindi uyedelela waze weyisa kade vele eyisa ku season 2
Yingakho ngibuza ukuthi manje wayesenimenza igugu as if uSibindi besehlukile ngoba kusizini uSibindi ubedonswa ngenkani kusema hlala phansi Sibindi ukhulume kahle wenze ukuthi asukume lapho ngathi uzwile mayesebuya athi yena phela ubaba wakhe mayelo bephusha ayena akasazi-ke ukuthi ubaba wakhe uphushela into ebhekile. Yilo Sibindi lowo-ke ozobe ekhuluma lapha ku-season 3. Wena uzobe usuthi uvuyo ungenaphi? Impendulo yalokho ukuthi uSibindi ungenaphi? uSibindi ungenaphi? Uvuyo ungenaphi? uChef ungenaphi? uSibindi ungenaphi? Wamnika-ke content producer umsebenzi wakhe ukuthi awenze kahle. Wena laphayana isidingo singekho uthathe ingubo zaTirelo uthi le ngubo le yakhe yimbi amadolo akhe anjani balinde bezokweyisa. Yabo ngoba besuke benza Instagram story uTirelo uyazi ukuthi lokhu kuyakuvukuza kwenye indawo njengoba kukuvukuza bona bayathatha bayabhala phansi bayazi yabo nje bazodila nani accordingly ku-season 3. And kulo season 3 ila uzobusushiselwa khona ngempela ukuthi ayivalwe le show because asifundi lutho kodwa kumemile lokho. Prepare yourself Chomi ukuthi ingane iyahamba kuyokweyisa-ke manje and ubani ozokwenza ukuthi iyeyise yilezi zinto ade nizisho nina engahlangene nize nithi huye ofaka imali ethi akukhulunywe kuthiwa uyophendula yonke leyo mbuzo. Cabanga. Yingakho-ke bengikubuza ukuthi uSibindi ungenaphi? Ungena ngqo hamba ubuka ukuthi uvuyo bazomngenisa kanjani ku-season 3 and usho wena ukuthi why bengezukhuluma ngaye kade wena kwi-post ne-post ufaka uvuyo ibe ingoSibindi. Ubona ukuthi lokhu kudelela kuthiwa ungayenzi wena le trend ukubuka nje engakubuka ukuthi hawu kanti banginakile bonke labantu bayabhala phansi. Bye, ube nosuku oluhle. Angilwi mina nawe angixabani nawe ngiyakuxoxela nje ukuthi yabo ngoba ade sithi ungenaphi kanti nimfakelani akaseyona ni ex akayena ku baby daddy oshintsho oshiyiwe uyakuthatha lapha yana uyokweyisa ngakho enze ngathi ke akanandaba ezikhukhumeze ekuchome uzokubona kodwa uzokwenza ngendlela epolite kodwa masimlalela into azobe eyikhuluma uzobedelela. Utrain ubani-ke imento yakhe ubani useason 1 ufike kanjani Izingane Zesthembu wasitshela kwi-interview ukuthi kubonakale kanjani ukuthi ngeke kwazi ukuthi kube nesiphithiphithi sakhe sibe sifundiswa ngesithembu kwathiwa-ke phuma elakhe ibhodi njengoba ephumile yena iy'ndaba zakhe ziyibhizinisi ingxenye yazo. Yabona-ke le ngxenye enkulu ya-season 3 ilesi siphithiphithi sokuthi uyadonswa. Swingena la sithi kanti uphi uSibindi la akekho kodwa nale igama lakhe kujike manje nange uTirelo eshoyithwe nabanye obaba nayana obhuti omalume naye inkomo ngemuva hawu bamhlawula ngenkomo yodwa we yakhuphuka imali yabo bazobe bayihola ku-season 3 lo ade qagela ukuthi bahola 25,000 iyakhuphuka. Ngoba nina ababasizayo yilabo ababukayo nababanakile bazobe bethini mina ngeke ngiwubuke u-season 3 mina ngiyazi ukuthi u-season 3 wena uzobe udefenda yabo u-season 3 ila uzokhipha khona ngisho isikipho sushiselwa uSibindi uyokweyisa ngoba vele uyeyisa kodwa nganginaka phela ama-comment akhe mayiphendula ngithi yo le ngane le isazokhula yindaba ephendule kanje unako ukudelela. Aphinde futhi nala kumakhulunywa kuma-live video kukhona ezinye izinto ey'bhalwayo ehleke. Uzobe sejikwe yini ku-season 3 vele efuna ukuyiphendula kahle zonke lezi zinto ade nizisho ngayo izokushisa.